Allow me to tell you the truth about God's will, God's plan about marriage uninterrupted. Ngivumele ukuthi nginitshele inhliziyo kaNkuluNkulu ngomshado ngokubonwa kaNkuluNkulu ezwini lakhe ngingaphazanyiswanga yilutho. God instituted marriage in a beautiful garden of Eden. uNkulunkulu wamisa umshado engadini enhle yaseEden For our first parents, emisela abazali bethu bokuqala, Adam and Eve, uAdam noEve. Not Adam and Steve. Hayi uAdam noSteve. They were male and female. Kwakungumuntu wesilisa nowesifazane.